uma ngibekela amanzi ogeza. Ba? Ngiyawumbekela amanzi ogeza lapha. Hawu baba kanjani ngoba ugezile ekuthangi? Ha? Ugezile nje ekuthangi uzobuya ugeze. Usho kanje? Ugezile nje ekuthangi. Mina ngiyifuni nje indoda egeza njalo ukuze uphucuke isithunzi sonke siphele. Hhayi uma uyindoda kumele ube nesithunzi uzinze. Ngisho uhambe abantu emgaqweni baqhele bashonele kuba nale nto nje e-short distance. Yini lento le long distance? Ngiyayibona mama. Usho ukuthi sibaluleke ngaleyo ndlela isithunzi. Angifuni amadoda nawe uhamba usewagcwebezela manje namadoda nawe aze akunamathele manje namantombazane nawe kumele nje yabo bashonele. Ngizogeza ngelinye ilanga Themba. Makusho wena. Wow. Uyangigeza.